Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo. Ndalifa izulu ngithi uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele ukuthi usiphile lolu suku lwanamhlanje ukuba sikwazi ukuthi sihlangane sishere izwi lakhe. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa. UnguNkulunkulu ezulwini, unguNkulunkulu emhlabeni, unguNkulunkulu nangaphansi komhlaba, unguNkulunkulu ezinzulwini zonke. Uyena yedwa uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi, akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakhe, ngoba alikhi ngaphambi kwakhe. Akakaze futhi abe khona, akasoze aba khona uNkulunkulu emva kwakhe, ngoba alikho ingemva kwakhe. Akukho kuyokwenzeka sekuthiwa akasekho yena, ngoba yena uphila ingunaphakade. Hey, siyambonga uNkulunkulu ukukhonza uNkulunkulu ophilayo. Hayi, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyazithoba kakhulu ukuthi anginike ivangeli eliphilayo, ivangeli eliphilisa abantu. Hhayi-ke, singakaqali inkonzo yethu ngiyathanda ukugcizelela lento. Ngoba kuvele uma kwenzeka into ibisiba umoya nje othize. Angazi ukuthi usathane uyenza kanjani lento yakhe, kodwa akunandaba ukuthi uyenza kanjani. Thina kufanele simelane nayo. Bazalwane, ngiyacela ukuthi abantu bayeke ukufaka ama-initials uma bediphozitha imali. Ngoba njengoba isinkulu kangaka i-group, uzothola ngiyalinganisa-ke ON Mhlongo mhlambe bawu-20. Bahlukene ngokuthi omunye unompumelelo, omunye mhlawumbe uncamisile, nani kanjalo kanjalo. So kuyasiza, bhala igama lakho liphelele musu usifakele ama-initial, ngoba angazi mina kufanele ngikhulekele bani. Ngiyacela nje kakhulu sibambisane. Namhlanje-ke kuvele nje inkinga-ke enye-ke okungiyona ngishiya ama-initial. Kufana amagama nebongo, kodwa manje kusho ukuthi akuhlukanisekanga ukuthi omunye unumber 1, number 2. Ngiyakuthatha umkhuleko ngikhulekela omunye umuntu, uyangiphendula ukuthi akusiwona owakhe umkhuleko, akakufakanga yena okweshumi, kade akufaka ngamkhulekela. So kusho ukuthi ukhona lo ongawutholile umkhuleko. Okuhle-ke ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi bengikhulekela bani. Ilokho okuhle, uzosithola isibusiso, kodwa uzokhala yena athi mina ngimkhulekeli yena, kanti kuqabene amagama. Hey, i-group inkulu, ngicela niku-understand-e lokho. Okwesibili, ngiyacela ukuthi wazi ukuthi uma usuletha igama lomuntu ofuneka afakwe ekhaya lezwi, after 3, yabona njengoba ngizovula inkonzo manje, nginikeza isithombe, sengizodedela inkonzo sihamba, mhlambe kuzongena ama-messages awu-8 noma u-90. Lokho ku-obvious ukuthi ngeke ngisayivula uWhatsApp. Wena usaletha umuntu ngo-5 ntambama, uletha umuntu ngo-6. Leyo nto ngoze ngiyivule mase ngiqeda uhambisa lama-messages. It's likely ukuthi ngizoyivula nini? Late kakhulu namhlanje noma kusasa ekuseni. Laba bantu obalethe wena ngabo-2, uxolo, ngabo-3, 4, 5 ntambama, olindele ukuthi bafakwe ekhaya lezwi ngeke besafakwa kusasa ekuseni. Sebeyofakwa ngesonto ekuseni. Indlela umsebenzi osumningi ngayo. Hhayi ngoba bebaningi abafakwayo. Kodwa phela manje akufanele ngiyeke amanye ama-messages ngiwa-neglect ngoba nakhu kufakwa abantu. Njengayizolo nje ngilale late ngiphusha ama-messages angayizolo, ngithi akufanele alale u-2 days, ngalala late. Amanye ngalala ngasawahambisanga, sengiwahambisa iy'ntathakusa. Ngamanye amagama ngichaza ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi uma uthumela into namhlanje ungayilindeli kusasa, ilindele njengoba uLwesihlanu namhlanje, ilindele ngesonto. Usuzoqala ukubuza ngoMsombuluko, baba uNsibande ngaletha umuntu ngoLwesihlanu ngibona kuthulekile. Kodwa nje nginikeze u-3 days ngikufakele umuntu wakho, ngoba abantu sebebaningi, seqile ku-7,200. Ngithemba-ke siyayizwa lento bangcwele, ngiyafisa, ngiyacela sibambisane kulokho. Kube ukwazi kwakho nje ukuthi cha, nje wangithumela lento,
Angizuyithola manje impendulo. Ake ngigcine lapho kwamanje. Okunye nginakho engisangakukhuluma kodwa ngisakupheka. Kufanele kuze kuwukudla okuvuthiwe kinina, ukuze kube ukudla okuvuthiwe okunempilo, ukungabi ukudla okuhlaza okunigulisayo. Kodwa kukhona kona okufanele ngikudlulise, kodwa hhayi manje. Hhayi-ke ngiyacabanga ukuthi sengiklerishile. Khumbula uma ufaka imali yokweshumi ebhenki, bhala igama lakho liphelele nesibongo. Ungabhali ama-initials, ngoba ama-initials enye into leyo. Kusisiza-ke kakhulu sonke lokho. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyakubonga nangalesi sikhathi nangalo mzuzu. Dumo lonke lungu lwakho lukufanele, siyabonga. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi usisize ube kanye nathi. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami onomusa, ube khona kule nkonzo, ngoba sibiza igama lakho sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ushilo uNkulunkulu wethu wathi uma ababili noma abathathu behlangene egameni lakhe ukhona lapho. So mase sithe uJesu Kristu inkosi, sesimbizile, sesimmemile, usekhona. Ngiyacela-ke siqhubeke nenkonzo yethu, sikhuluma ngobunye kuKristu, nokuthi umphiko uKristu umelene nobunye, nokuthi-ke imfihlakalo yokungabi namthetho siyasebenza. Kuze kudediswe loyo ovimbile bese eyambulwa ongenamthetho. Udinga ukwambulwa, kodwa ngeke ambulwe engagudluziwe lo ovimbile. Sifuna ukuthola ukuthi ubani ovimbile. Ngiyacela-ke sivule izwi leNkosi ngokaJohane chapter 17, uverse 20 noverse 21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Izwe kufanele likholwe ukuthi inkosi yethu uJesu Kristu ithunyiwe. Bese saqhubeka-ke nezikhali zamaKristu nezikhali zebandla esizithola ku-Efesu chapter 6. Ngizofisa ukuthi ngiqale kuverse 14 siqhubeke-ke bese sifika kuleli verse sigcine kulona izolo. Verse 14, Efesu chapter 6. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga, izinyawo zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Verse number 16. Kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisho levuthayo yomubi. Verse number 17. Namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Verse number 18. Ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Kulokho nilinde. Bazalwane, simele ukukhuleka ngomoya. uJesu washo kowesifazane waseSamariya wathi siyeza isikhathi futhi sesifikile lapho abakhulekayo kuBaba beyokhuleka ngomoya nangeqiniso, ngoba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. So uma ufuna umkhuleko wakho uphendulwe, khuleka ukumoya. Awukwazi ukuba kumoya ungamvumile uJesu ngoRoma 10 verse 9. Awukwazi ukuba kumoya ungazivumeli izono zakho. Bhuka, unikeze usuku, unikeze isikhathi ofuna ngaso, bese uyaqala uyazibhala izono zakho. Umile lo mgomo awusuki, iwona engiwunikeziwe ekhaya lethu. Ungaqhamuka nje wena ngapha nangapha uthi baba uNsibande ngicela ungikhulekele, baba uNsibande ngicela umkhuleko. Ngiyafisa sazi bazalwane ukuthi kufanele sivume uRoma 10 verse 9. Yingakho uRoma 10 verse 9 enguthumela kunina unomkhuleko owuthola usuvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9.
ngoba ngilungisa yona leyo nto ukuthi angikwazi ukuqala ngomkhuleko ngigcine ngoRoma 10:9. So-ke usebenzise lo mkhuleko, msebenzise uRoma 10:9. Umsebenzise umkhuleko kaMeyi 18 kuzokusiza lokho. Ngeke ngakukhuluma, mhlawumbe ngiphinde ngikugcizelele. Ngesikhathi ngihlaselwe ukugula ngoMeyi ngonyaka odlule, uNkulunkulu wathi angenza imikhuleko emibili. Owokuqala kwakuwumkhuleko ukuthi uma uphuphe kabi, uphupha udla isono. Ngaleso sikhathi abantu babeye baletha i-voice note, ngikuthumelela umkhuleko back. Wathi uNkulunkulu kusukela-ke ngaleso sikhathi angenza umkhuleko wamaphupho amabi ukuze umuntu awulalele kuqala abesesho uRoma 10:9. Usengcwelisiwe wahlanzwa kulelo phupho. Wathi angenza owesibili wazo zonke izidingo zabantu. Noma yini oyidingayo, uyagula, ufuna umsebenzi, ufuna umntwana, noma yini oyifunayo. Lo mkhuleko uphelezelwa amagama achazayo ukuthi kuqala makube usumvumile uJesu ukuthi uyinkosi, ngoba kufanele uvume uJesu. 2, akube ubhukhele ukuvuma izono zakho, usuyazibhala. Ngoba nawo lo mkhuleko kaMeyi 18 ngeke usebenze ungazenzile lezi zinto. Yingakho uphelezelwa lawo magama. Bese emva kwalokho-ke sengiyakhuleka, uyalalela, bese sisho uRoma 10:9 ekugcineni. Izikhali lezi engizinikeziwe ukuthi sisebenze ngazo. Nezizokusiza ukwazi ukukhuleka ngomoya. Elithi-ke izwi-ke verse 18, Ephesians chapter 6, ngokukhuleka konke nokunxusa, nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya, kulokho nilinde ngesineke. Linda, akukhona konke ozokukhulekela uphendulwe manje, ngoba unguNkulunkulu owaziyo ukuthi sidingani thina. Njengawe mzali, ingane yakho eneminyaka ewu-5 ngeke isebenzise ithuba lokuthi ngoba iyabona ukuthi ninemali la ekhaya, baba ngicela ungithengele imoto. Uzoyenzani umuntu imoto oneminyaka ewu-5? Okuthengelwa ama-toys loyo, yabo? So nathi kunezinto esizicelayo uNkulunkulu abonayo ukuthi azisifanele, angasiniki. Isimanga-ke leso, kodwa kunjalo nje. Abone yena ufanelwe yini. Okunye nakho, into ebucayi kakhulu ukukhulekela umuntu ongasindisiwe, ngoba sikhuluma ngoNkulunkulu la. Kakhulu ngalezi khathi abantu bafuna ukukhulekela izingane zabo. Yebo, kuhle lokho, kodwa mhlambe manje le ngane isiyonile, le ngane inecala, mhlambe iboshiwe. Awubuke lesi sithombe, iboshelweni ingane yakho. Mhlawumbe ishaye umuntu yambulala. Abafelwe basaduduzeka ukuthi uboshiwe, usejele, usuyaqhamuka wena. Ngiyacela ukhuleke ukuthi ingane yami iphume ejele. Iphume ibisiba yini ngaphandle? Mase beyibulala-ke laba bephindisela, uzothini? uNkulunkulu ucabanga ukuthi uzovuma iphume ngoba usathoba amanxeba alaba bantu ngale ngane yakhe ebulela abantu. Wena ufuna iphume nje, ubaba wasekhaya uboshiwe ufuna aphume nje. Akazange one wona. So nje obonile kufanele athole isijezo. Wonke umuntu uyasithola isijezo sento ayenzile. Ukukhuleka noma uNkulunkulu akasebenzi njengenyanga. Kwinyanga uyakwazi ukuthi ngisuke ngiyothi inyanga ngicela ungibulalele nangu umfowethu uyahlupha unje. Angikhokhise, anginike imithi. Kanti 3 hours down the line uzofika umfowethu athi inyanga ngicela ungibulalele ubhuti omdala ngoba wenza u1 2 no3. Ngeke imxoshe inyanga, ngeke ithi inyanga hayi nginyanga bhuti wakho, cha, izothetha imali bisifuna enkudlwana kuyena ngoba isizobulala mina. Bese sijika isikhuni sibuye ngomkhwezeli, sekuzofa mina, sibulawa inyanga eyodwa ngoba yona yenzani? Isebenza imali. uNkulunkulu akasebenzi kanjalo. Asizukumbhiqa odakeni lwethu
ngemkhuleko yethu. Nasikucabange lokho. Nanga umfana udlwengulile. Uyakhala umama wakhe Nsibande ekhuleka ukuthi lo mfana aphume enzeni? Edlwengulile. Simkhipha kanjani umuntu kanjalo ngomkhuleko? Kanti yini umsebenzi kahulumeni? Mawufunda sifundile la umsebenzi kahulumeni kwabaseRoma. Lithi izwi lenkosi uhulumeni uyisandla sikaNkulunkulu, ubambela uNkulunkulu emhlabeni ukujezisa abantu. Yabo? So kunezinto esingeke sizikhulekele bese uphatheka kabi wena kanti angikwazi ukuyikhulekela leyo nto. Futhi-ke uNkulunkulu uyazi. Ake ngilinganiseke nangumuntu uboshiwe wabulala umuntu uthi asikhuleke aphume. uNkulunkulu uyazi ukuthi mayiphuma lo muntu uzoqala egcine khona aqhubeka abulala abantu. Uzomkhipha? Umkhipha kanjani ngoba uyazi ngeke amkhiphe. Sesingena kuma-stats akho noNsibande ngamcela wakhuleka wahluleka. Hayi bayahluleka la befundisi. Cha mina ngeke ungifake kuleyo nkinga. Angeke ngimkhulekele uNkulunkulu engashongo ukuthi angikwenze. Yingakho udaba silibuyisela kuwena. Wena vuma izono zakho, wena vuma uJesu, wena ngena emkhosini ungenela inkinga yakho. Vele uzofa lo baba uNsibande. Mayisefile ubani ozoya kuye uthi ucela ukukhulekisa? Sefile uNkulunkulu wakho? Kanti wena kade ukhonza uNsibandeni. Ngacela ngathi ningangikhonzi. Angiyena uNkulunkulu. Ngiyacela nje ningangikhonzi. Ngame amagama mina ngiyani-empowerisha la. Ngikufundisa ukuthi kuyiwa kanjani kuNkulunkulu yofuna into. Ukuze noma sengifile nikwazi ukuqhubeka niphile nikhonza uNkulunkulu. Niyibona leyo. So i-assess nje lento yakho ukuthi ayikhulekelwe wena. I-assess nje. Nansi enye futhi elula. Ngake ngakhuluma ngayo efana nayo. Uthi khona omunye umama elingakabikho ikhaya lezwi. Wathi ucela umkhuleko. Indodana yakhe iyaphuza. Iyiphoyisa. Isizoxoshwa emsebenzini. Yalova, yadakwa, yacela ngikhuleke. Ngathi mina uNkulunkulu akangivumeli ukuthi ngikhulekele umuntu engamvumeli uRoma 10 asindiswe. Ngoba ngizokwenza ngikhulekele le ndodana yakhe ibiye kutshwala. Ngoba jwayele ukuhlangana yabo la bantu abadakwa kakhulu bayakhohlwa amantombazane. So mayengasaphuzi uzohamba ekhulelisa izingane zabantu. Kuze kube ngcono ukuboyeke wephuza ngoba lezi ngane akazuzondla. Ugcine nezingane eziwu10 15 emantombazaneni ahlukene. Waye kutshwala phela usefuna into emkhipha busy. Ubani owakhuleka uNsibande? Yayibona lona. So noma ngingakhuleka uNkulunkulu angimcontrol. Uyabona yena uzoyeka ukuphendula lo mkhuleko ngoba uyazi ukuthi lo mayeke utshwala zaphela izingane zamakhosikazi la ngaphandle. Uyayibona lonto. So ke abayeka abantu ukuthi bathi cela ukhulekele ingane yami itule kuma drugs. Cela ukhulekele ingane yami yokutshwala. Cha, khulekela ingane yami isindiswe ukuze imayibiye kutshwala ibiye ngoba isiya kuJesu ingasezuqhubeka nezinye izono. Ngoba mhlawumbe isizokwenza izono manje izodala idutshulu ife. Kanti ngesikhathi isayiphuzela ibiyiphuzela ingadeleli umuntu ilale ehlathini izingcolise kuphele kanjalo. So isizokwenza isono mhlawumbe ihambe yolala nabafazi babantu bayihlabe ngenhlamvu ife. Ibulawo ubani? Wena oyicelela umkhuleko wokuye ukuphuza. Kanti ngabe sicela umkhuleko ukuthi ingane yakhe isindiswe. Ngiyethemba niyawuthola umahluko. Asicelele abantu ukuthi bayeke izono. Sicelela abantu ukuthi basindiswe ukuze bayeke izono ngoba ngeke baziyeke izono bengasindisiwe. Ngiyethemba isiyezwakala manje yaqonda. Ngiyafisa ngendlela emangalisayo sikwazi lokho. Mina ngavinjwa kwathiwa ngahambe ngikhulekela noma ubani engavumeli izono zakhe, engamvumeli uJesu asindiswe ukuze umkhuleko uphendulwe. Ngoba izono zalo muntu ziwudonga olwenza ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukumsiza. Ngizokhuleka mina sengalidilizo lwami uzongizwa uNkulunkulu. Kodwa manje afisa ukukusiza akakwazi ukukusiza. Noma afisa ukusiza ingane yakhe akakwazi ukusiza ingane yakho. So ake sifunde ukufunda okwenziwe ekhaya lezwi sik-implemente sikwenze ngoba ubaba uNsibande njengabo bonke abafikile ngaphambi kwakhe bafa naye uzofa
nawe uzofa, akekho wakhile emhlabeni. Manje mase ngihambile-ke mina, nizosala nobani-ke? Sala ney'khali uNkulunkulu asinikeze zona, ngoba nginikezile zona, ngizidlulisile kimi, nganibonisa ukuthi zisetshenziswa kanjani. Nginifundisile ukuthi kukhulekwa kanjani. Ongakwazi akangitshele, ngimthumelele imikhuleko emidala. Kule note omukelwa ngayo, kuney'nkonzo noma ngaphazama iy'hloko eziwu-4. Bambalwa abashoyo ukuthi ngicela ungiphe lesiya sihloko esiwu-number 1. Abanye bavele bathi sengiqedile ukulalela number 1, ngicela ungiphe ezilandelayo. Sengiqedile ukulalela leyo, njalo after a week or 2. Yabona? Ngibona napha abantu abamfunayo uNkulunkulu. Sebedlule abantu abafike phambi kwabo ekhaya lezi, ngoba iy'nkonzo zokuqala zika-2020 lezi. uNkulunkulu esasungula umsebenzi nezenza ukuthi umsebenzi ubhalanse, abantu bengaphumi, abantu bangahambi bafunde. Nginibekela, nginifihlele. Funda ngokweshumi, funda ngokuthi yini eyenza umkhuleko ungaphendulwa, funda ngomkhosi, kuzilwa kanjani ukudla, funda ngokuvuma izono, zivunywa kanjani izono. Uyayibona lonto? Hayi bazalwane, mina ngininikile izikhali zonke. Ngiyasaba ukusho lokhu, kodwa ngizokusho ngoba abanye kuyabahlukumeza. Mina sengagoduka ngokuthula manje, sengiwenzile umsebenzi uNkulunkulu anginikeze wona. Sekufanele baqhubeke abanye la ngigcine khona. Sengingahamba nje ngilale ngokuthula. I-basic sengiyibekile, uNkulunkulu ungenzile ngasibeka isisekelo senguKristu. Asikho futhi esidlula sona. Kuzoya ngawe ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Hhayi-ke, ngiyambonga uNkulunkulu, sengifike ngaphethelwe nale nkonzo. Bengingazi izoba nje, kodwa isivele yanje. Hhayi-ke futhi isivele yanjalo nje. Sekuyikho ukuthi sikhuleke sibonge uNkulunkulu. Igcine, isave le nkonzo izokusiza, usize nabanye abazongena. Abathi bengena nje, abekuthululela iy'nkinga. Nginey'nkinga enje, ngicela umkhuleko. Aphelelwe amandla mayesetshela ukuthi cha, siqala sivuma uJesu la. And uJesu awuvunywe umuntu ongamvumanga. Kwathiwa noma ngabe umbhishobhi, noma umpostoli, noma u-archbishop, noma ubani ofuna umkhuleko kimi, ngingamnika umkhuleko engavumile uJesu ngoRoma 10:9. Ngoba ukuvuma uJesu ngoRoma 10:9 akusho ukuthi awusindisiwe. Ingoba umgomo engiwunikeziwe mina, hhayi abanye abefundisi. Anisufuna-ke ngifane nabanye, kanti engikunikeziwe akufani. Sikhuleka kuRoma 10:9. Noma usindisiwe noma usindisiwe, uzomvuma uJesu. Buse uthola umkhuleko ohamba noRoma 10:9 bese uyasebenza. Kulula nje kunjalo. Bese ungena ku-step number 2, uyabhukha, uvuma izono zakho, udilize udonga. Khona usuzokwazi ukuyela wena kuNkulunkulu, hhayi through Roma 10:9. Bangabibikho abantu abathi babunsibani, ngiyamsebenzisa uRoma 10:9, ngiyamsebenzisa uMeyi 18 womkhuleko, sengicela kukhuleke wena. Kanti kwakukhuleka bani lapho? Kwakungemina yini? And leya mkhuleko iyona epowerful kunalo ngicela wona wena, ngoba lo yakwasho uNkulunkulu wathi angiwenze. Esho into aziyo ukuthi uzoyizwa. Lo wena usucela manje awukho endleleni noma eplanini kaNkulunkulu. Angazi noma niyangizwa yini. Ayikulungile, asithandaze, simbonge uNkulunkulu. Le nkonzo yanamhlanje inonile, inezinto eziningi ezizokwenza impilo yakho yonke ukuqonda ukusebenza kaNkulunkulu, ungabi ney'nkinga. Ungazitholi uhamba usukhothama kubo bonke abefundisi. Ungazitholi uhamba ukhothama ubekwa izandla wonke umfundisi. La usizakala ungabekwe muntu izandla. Khona abazokubeka izandla bakufaka amadimoni. Qaphela, le mkhuleko engikunika yona, ngisho kwamina ngikho lapho, angikubeke izandla, kodwa izokusiza. Qaphela, asifuqe isikhuleko. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngosusiqwashise ngakho nesesikuzwile. Sisize sikuphathise kuy'khali zamantungwa. Siyakubonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, sikunikeza udumo. Sibonga ivangeli osinikeze lona eliphilayo, insimbi edla ezinye.
iyazidla ezinye iy'nsimbi, ayasha amadimoni, ayasha amadama namanzi. NgoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Niphile nonke emakhaya, ngiyanithanda bafundisi bami, ndiyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.